nawajomba manje. Awakeli atu wabaongo babisanani uyabona bani abamiseni ngeyenu wakhe lwa muntu loya muntu wasezulwini abalekhala banokhumbula lo
Nkosi imbusise. Amen. Wayesethi omunye kubona kabasela igama lomuntu. Ngoba sesiyasonta apha sengetempele. Wathi ngifuna igama lani. Baba lami wathi ngitshelile. Ngathi sebambisanani abonkulunkulu. Lo nkukule ngenkukhu ebambisanani. Wazi uNkulunkulu. Uthi baba banenkosi efika yona ufika ikambe liyataba. Nasililizwe. Zahambe insuku. uNkulunkulu washintsha ibhande. Nami ngumuntu wasemhlabeni sengikhosini. Yaqala imfihlo yalwa. Lwathi uyazi hayi mina ngihomile. Ngaphuma ebuhleni ntambama. Basola umhlezi esola. Makunawo awulapha ekusoleni. Bengakuhle ukuze uqeqethelele. Ngoba abanye bethu babe ngakazivuma unyaka. Babe sangabazi. Baba ngakazivuma unyaka. Babe sangabazi. Uma ukuthi isihlobo sami wangabazi unyaka. Unenkulu inkinga. Ungabaza kube forever until you start to work out. Saphuma sayomisa. Sahamba salangena uNkulunkulu. Wahlwa sakhala isigubhu. Nasenza lokuphatha ngolweni salala akekho sekingu bokulala. Khuluma lentaba bangwe. Amen. Sakhothutshana sabe kutshane nyawe ndifudumale ngokuthonga ukuhufa abafika. Kwase senza phuma zakhuma. Ngangena egameni zaphuma egameni zathi mazithi nge zikhuphela amadli inyoka. Ulazi ihlahla ezinde kaGamphini wakhamba intombazane. Ya usigaxa amabhande. Yakhamba igawuzela. Athi ngithawulo. Yathi kwanga ngofuna uhlolo. Akayini. Yathi kwangibuza umhlangano wabo. Ngayibuza usho bani. Yathi ngithuna abangithumi ngathi mangasabe ngenamagama ngiyeke ngabo. Ngihamba lami ngitshela unyaka ngihambe la. Alakaka ngihlale phansi. Amen. Yathi khipha ufunda le ntombazane yangazi ukuthi yona ifundile mina ngifundisekile. Wathi ufundile naye uneziqu adala amaziko. Umuntu kodwa lokho kushoyo akashintshi. Yini edinga kithi singamalanga la. Esithi ayithengi permit. Waqala uNkulunkulu wayikhale sisimbe uNkulunkulu unyaka. Ngimngabaza ngodidela. Siyesaba nabatonda nje sibeke phansi zintsha. Maswalela shobo mawa ukhona yabona. Waba ngimhlangana ngazume khona sesinise intombazana. Inamadi intombazana. Futhi simisa ngokusemkethweni ingembi. Yahamba nabanye bethu. How? Nani madoda? Senisafanya kama kahe. Unapenda kuhamba na mtakatifu. Kula mazu mwana wa kamla. Ulizi. Kwa kama taibona ataishia bambana ke manje. Ikhala zokhuma. Yiso lipatshane. Umlomo mhlepuke. Wena kahle umwana. Akana ngokungwana. Noma ukindlozi ayivelephi. Wathi kuthwani ufundisi. Wathi hayifunakala incwadi. Yokuthamba kanjani la? Waje pheka bhukwena thatha umwana wathi nansi. Nganyami yebo. Obufuna yikho. Yakubuka yakubheka phakathi yikho yini.
Manje kukhulu ukuthi amakhosi nozwane labo wasele kodwa bayabona amakhosi ukuthi bambe. Hayi iyona. Mase ngibuza umbuzo ukuthi unandoda. Bakubulakala yanga la ngeqhamuka. Unandoda yathi hayi. Bakabona ke uyohamba emgwaqweni impilo yakho yonke. Kanti uvimbele kuranga ngandoda. Bona abazali nabo. Bathi uma usebenza ngathi ukhenze 7 uzokwehla, uhlale esemende, uvimbele engavinjwa. Akubhedwa labo abaphendule ngathi nina nisuke kuhleni nami ngokhoba nithi namthanda baba. Sefimba ubaba khona la, bathi kulungile. Ngihlanda ngizale intombi esekhosini kwandimani. Ufuna ukubona amathuna eni. Uthi nofana kwatweni. Azange ngobona amathuna. Namuka. Bakhe sikwenza funa sikwenza sona abantu agoba. Zakhuphuka agoba. Zakhuphuka. Zama kwitundu. Bathunyaza ingene la. Singasalelwe. Salela. Bakabanyari indawo ingane basabapima kwavuta zabuta khona lapho zabamba. Ongwatha zabamba zakhula zakitu. Zabamba khona lapho ngikita khona kanjani ingane engaphansi kweground zakita khona lapho zakita asumuntu lephela phezulu ukukoshiye njalo wena. Zabona home zala kanti ukani kuduka impela. Akusuka umusabela wathi uvimba ukuthi khala kithi. Ehomisi ecaweni umhlangano dokhala amagwaba. Wafa umhlangano zahamba. Uzohamba kumsombi umhlangano. Wayesethi uNkulunkulu wasibiza. Biza uyazi. Biza bani? Uyazi. Biza bani? Uyazi. Wasethi indaba lezi. Wayengekho mntana ukhuluma nobaba uthini. Khosi nozama. Ubuza amababa ngekho ofana nomane kwa. Lezi indaba esakhonza emakhosini. Uthi noma uzasebenzisa ezwasekhonza. Adawa bakazi. Indaba zonke ezakho seyithathile uNkulunkulu yani. Ayibekile. Wambuza kwaka 4. Kwaka 5 baboda kuba bazali. Ayibuyi ingqondo yakho ngathi baba ubaba uthini wayikombele yantaba. Wathi inkosi yakhe ufike phezulu kwale yantaba. Ngomsombuluko sonke kuhambe wavuka kwazobukwa la. Wafika la kuzindonga la. Baba senkoshiwe. Kwasuka home kwesiyola. Zofika sesathethe kuvelele ehleni kwesiyola wafika uNkulunkulu. Ha! Usunyaza kha. Nathi indawo. uNkulunkulu akade ngibekele yona. Amen. Ngiyasiza lokho statement. Nathi indawo uNkulunkulu akade ngibekele yona. Siyabuya sizala akani. Khama. Lapha kuthunqane. Sethe kwabuya kulo. Buya wezayo keki awumthethi nombala zathi ngibala phezulu komhlangano. Kwafika kwabayi. Sala ngakhe ehlobo zethu bekukuhle sindawonye. Wavalelisa uNkulunkulu phezulu komhlangano ngo-2013 wavalelisa. Konyaka olandelayo 2014 yasuka inhloko lesithathu athatha amaphekuli. Sakumelele wale buku kupiwa. Watu ngise homi. Hayi, anga sesentabeni. Kuze lenjani 14.
Amakhosi kuyaphi akekho ngaveza layo omisi kwathunga uthule thomisi wabangabakumtholalayo ubuze ukuyaphi olala ngiyambongela ngalo nyaka kompenzela imizwa kaNkulunkulu amakhosi akalala abefundisa abalala wakalela muntu ubuze ingane zithi uyaphi baba ezinye ingqokobhe munde uyaphi baba abafana babo wazi ngiyamanje ningabefundisa amakhosi ngiyamazi babo iswaphi hawu kalingisi iqhude lokuyisusa ngomlenze wodwa waziwasa wasekuseni sakhaya iqhubu kanku wakasukuma akamadolo kahle kwazaku sakhaya iqhubu zaphuma wathi kuwana baganene zayingene ezalibazini kuwana baganene zayingene ezalibazini zabekwa phansi wabona phesheya mnyakazo phesheya kwase kuma amaveni amatraka amakhulu ethwele amanzi abilayo wenkinga umuntu osuka kuleli bandla wenkinga umuntu opapa kuleli bandla engazi ukuthi usuka phi bandla wenkinga umuntu osolayo engazi ukuthi usola ini ngasikhathini ungwakabani yena zokusola engaka nje uyise nonyoko bashada yini mama ubantu ushadile ubantu umkhongo wakho yena ubona vanga kakhuza umuntu kusola ushemba kasola ushemba uyalandelwa kuphela amen bewasola kwafika intombazane futhini kanti ngithanda ukubuza akaqhamuka ubaba laka kobheka idrayini linomthombo oshaluma kunomthombo lapho oshaluma kodwa sakhaya isigubhu sesengila hamba noqele umshumali wemuntu zama lapha sathu akitoza le ikata zonke impela iphambene makhaya uthanda ukuthi njengoba usulana laba abaphesheya abakezi madaba sizoshona labazokwehla avele ngeke sihlangane nabo baphuma ngale uthi awunalo ilungelo lokungibuza ukuthi uyangiyanga ubaba uyangabi lo mhlangano ubaba uya le ethanda uyakhona sawubona le ntombazane uthenga ovula qhamuka isikephu sakhe ekhome ethetha thaba kephuzela lapha abantu benyama nakho kufanele akike ngathi ngakudluku ufanele ukusuka la yena mafuna kumala hamba communicate nebhuluku ubuye vele yethenga ngamanje yakhalela yamala abaphezodonga ufike ibamba imamba akithi makaka ikuza ngeza sala zonke phansi noma buzo umuntu ukuthi ukudla khona wathi uyakukho ukudla amanzi akhona kodwa akamani wonke asondela ngekhaya badavala abanye hayi abanonkumo asondeli lekhaya inamanzi abela awu sayishalela sapho sakunya amatha zaphela kwathi esakhe wamemeza umlungwane wathi lithi izwi lenkosi uyahamba ukuhlangana wakhala imijoli wakhala uvuliki wakhala imbonza wakhala tohalezayo wakhala okhalayo laba phesheya bayehla bayenyuka sekonakele phela manje beza nguvu beza nguvu wasala baba kwathi hawu benithi uNkulunkulu uthi wasale endiko esangweni lesikole
Zange tu kwa hapo tu dojale. Tema zinge skale wa shenzo wa shoka pa. Bamemeza yo. Bakisala msona zabewa. Ya sala ndo kimile. Lokea maloko. Usuka siketelele na mkati. Upezo utaketelele mapegula. Utatuta la mapegula tulevwa hii. Mina mtangane pegula pia. Lesi kosia Yesu. Itlao mapumile basle. Bahambile. Isala pembela. Yakele sibonene la mukwenzayo. Ufukumja mapegula wala lesokwe. Kuta uleta kitu kuba kuuoka kuta. Mina mwepechi fwena maina inamba ipeku. Zasana padre hapa pambi nongwani. Safia mrona ndo la mkotini. Wene kuma makamu wakasuli mbuzi. Ya hapa fokutu na mtenderazi tulagani. Sakake sabazi. Siko ukaramaje ngubendala ngazomtala. Kapombela sise. Usalele lapho. Sathi ngimbona loza. Sathi ngimbona loza. Amen. Esta la sibombe lapha. Yeka. Yeka baba. Kulekisana ekisa kumbala phezulu sathi sakwazi yentela lo lengumlingeni wathi angihlale la uyobuye Nkosi lesihlanu uluko ukombela amen ngisezana nguyeni wathi angihlale la uyobuye zongithatha la sikatholele muziba lebi Wafika uNkulunkulu wahleka saveza khali salwazi sathi uyenza igebe Fatsalwazi sisini uye Koka umphungu sathi hayi uye ukolo wakhe uvuke phansi ethuneni nangu Amen we babo Awu yakhalela mina Yilo ngidabukele Sajuza Sasa kika sakupu sabamba safisa kuphumelela ngobiyela ngezansi Namhlanje ngomuzo okhalwe ngobiyela ngezansi Safisa kuphumelela okhalwe zabamba zabambobala bahlala Basuka sakupa zakitundu phezwetaba sabayihlale phansi bekhokelwana abafaka amabhuluke kwakhokela amahlawula ababethanda ababengathanda abahlawulana Namanje bakhona bangahlawuleki. Baphuluke phezwetaba umhlangano. Ngeke sholutho. Ukholo kwebaba ngokuvuma kwenhliziyo saqala manave safika ekhaya sajajamba waqala ukuthi uma ngabe unemoto uyeke ukuyishima seleni wayifaka phakathi edokodweni walala nayo wahlala wakhona uNkulunkulu wakhona unyaka lasiphuma lapho lafuna iqamba lentaba Ekamba leta. Lase mola mapeke. Ono se kotola. Lase komba leta. Dino la ndafetepe. Lase kitla paya. Una bata ba wakala papa kalumi. Abangeke bawugcina umthetho kaNkulunkulu. Chama beza fetepe. Uhlangene. Kwasho wathi uNkulunkulu. Uhlangene. Wasethi ngoba azovula bakupela bakubuke ingoma yokupela intaba yokubanjaza ngoba igama la lasimkhona kwakuphone ivulo ngasayisaba esithi igama la lentaba ikenani amen afundile kodwa ngibona tafume igama elikenani wasethi la lo mfula lo akekho lo unamandla okukhuma
akekho nemvume yokugcuma cabethicibiti akubikela ngaphesheya eshe ngaphesheya komfula ekhomanda othonke umuntu uyosaqinisa inyawo la ekhuphuka ayaqinise ebuya yokungesheza nje wena unyanyamaza siphethe lenkinga bagcwele siphethe lenta yesethembisa isanyiwe uNkulunkulu lethi iqiniso ngaso sonke isikhathi mawule inhliziyo evumele kanjani mawuvumekile unikele i-20 ufike kanjani mawungawunikele i-14 ufike kanjani mawungawunikele i-25 ufike kanjani la olahamba leyo nkizwa imthwaleza la iyahluma utela ungena impungu zisheleza ngebhlika kuzinkomo la kuzibusha la kuziwetama kuzokuboyila la uma ungathose wathela into emafuteni athi akulalo kwezwenta ufumuza umonde kuhle lentaba inemithetho yakhona befokulisisho ngelanga noma isila lapha moka vana kahle kwezwenta nokulala kwezwenta ulaluka kumntazaneke akekho noyedwa kwezwenta ovumelekile ukuhamba kwezwenta engagqoka umntazaneke noma elanga umntazaneke ukhipha okungena endlini encane. Amen. Uyositshela uphathisika esandleni awufundi incwadi funda yale ntaba ubumfana kamangani ubufunda ngqondo fanele incwadi mawuye entabeni uphathisike esandleni ukuze abantu babone ukuthi lokho abakwenzayo akabebanga iqanda lendlela la libe ngalamubi funda ngqondo Ukoshiwe. Wayathanda. Ubengani uphile bakhoza uhlabo onenalo khona intwana balapha endleleni ihliziyo yombili yohlabo lombili othatha uhlabo njalo abantu mayekhethiwe phezulu ufuna uhlabo osifanelene nawe phezulu lentaba ila ufuna uzwe ukuthi usezulwini amen bangakuze usemhlabeni ngaba kumile kahle umfana ngamanyana akekho msasesikoleni inkinga sikhonza yini ufanele siyilungise noma ngagqoka ingwehlaza nebovu lengelo nejani kodwa inhliziyo abangalungile inhliziyo ngesihlobo sami inhliziyo ithatha umkakhe imgugise ithatha indoda yakhe imgugise usubona umfana we-Oyster usubona intombazane kaPepe usumbone kukhela umkakhe funda ngoba bayitholi funda 23:12 Deuteronomy bekuza na makube khona indawo ngaphandle kwekhaya la bephelele amadokodo akubekho indawo lapho uyaphumela khona lapho uzosifuna inkinga uphumela khona ya makube khona isitha esikhalini zakho abekho isitha isimbo noma isidlula abantu abasasana isimbo noma isikhuba esandleni sakho funda ngoba uthi lapho uya ngasese uthi lapho uyelapha ngasese ngaphandle umbe ngawo
ufunde uthi ngempela uzwile. uNkulunkulu uyofika lapha uyohlangene ezindlini avule amanzi ageze ahlambuluke phezulu kwabantu bakhe bambone kusho uThixo lonkosazana. Leba ufuna kakuhle abantu babefika nowalahla namhlanje kunjani. Siyadinga Isaiah 48 verse 6. Kama kutabikibuwe ka usibuke wena usuzwe nisoma tame bosini phela konke lo kokunyanga kakuzwa hayi kumele na ya kubeka ngikukhombisile kusha wena muntu namhlanje awukwenza benenhla uzwile awukwenza benenhla namhlanje awukekela ayikukudla okuchitheka abantu etabeni bechitheka ukudla kanye nokuthatha lesithenetiye sishelelekile udabeni walo kwaakothatha lutho namhlanje etabeni etelonzele ufuthi uyawe khona ngempela inkomo amafuku akamntwana empinga namhlanje sokuyo inkinga ekuthatha amanga kuphela ngeke mangakusuka mawuvuka akuvuka noma ngaphi izinto kini ezodala nothi guys akuvuma ungena odabeni usekhaya boza mkhulu ya awayekela phela khona la ngafika inkinga yinye hlobo sami vumela into yakho lekamela dinangengenanga lakini akwazi ukufaka ikhanda muthi ukufaka ikhanda ngena ubona ngena umkhumbi wonyazi yakepeza mntana ngalo nyaka ngo-2014 akekho enendaba nebandla lasekuseni namhlanje ibandla lasekuseni yilona elunkulunkulu emhlabeni wonke ngo-2014 uhulumeni wengafuni ukuthi usinikaze amanzi wengafuni usinikaze izindlu zangasese namhlanje izindlu zangasese yikhona nolakhe ngabazi unyaka usesingaguga umyahlala athi hayi baba ibaba edlale ngami funda bhodisi kwenziwe namhlanje lokhu konke okwenzekile namhlanje kwenziwa unyazi hlala phansi akekho nje isimanga sikhona sesithi akashiyeke kokudala akasikhuluma ngendaba yizolo ngesothi edlule usuka ebuhleni ozongena la awuzange ukhuzule amen usuka ebuhleni ozongena la akekho oshawe inyoka amen akekho besilungisele ey'khotheni abahlela khona ubusuke ucabele nje phezu kwayimamba izwe mnuka umjuluko wami
ngithi mamba hawu wazabosiseka namhlanje ukameli nazo ngepezwa wayeza indaba emnandanga nokusulimele kwagibela uthi hayi kangivumi lokuvuma ivlivu leyo baba wanofulani selivuliwe wafungela tempeleni wathula sakika wangenza lutho wakunyinga watholakala ulalele ukugula kwenhliziyo ubani uthi wazala uthi ufika ababethu bagamela usufikile la sewenzeni khona usuke ekhakini ubikile endlini sisheda endlini usindisiwe akho ngisibaya egcekeni njengoba unenkinga isibaya singekho ekhaya isho abaqali wathethaphi njengoba ngisadelela ngezansi endaweni engenankosi endoni iphoyisa kabuza umakoti wami uyamthanda yini na kwaba mshumane ngesimakaliki iphoyisa elibuza umakoti ukhona endlini umakoti wakho ogqokweni ulamane noma bani akakhola sidime sokuya phezulu kwabo mhlangano kanti inkinga siyomile emakhaya sikothiwe nawe impela siphele kodwa sikazi sibona ufaka isiphatho esandleni khona ngomalume wakho ugcineni inkolo yobabona ngomalume wakho wakholanga ngoba sami sikhekosini wakholwa ngasola esontweni awuvele isitandla sami awuvele isitandla unasitandla niwashite golide isiphandla sikho sifuna indlela ekhaya lesitanyeza nekumthakathi kasikho ubona uthakatheka nobona uthakathi ilezi nto ngazenzikini bayidinga ababini wena uthwena ukwenza ushembe ushembe ayishoko ukuthi wabanaka bakini
Ushaka kashoko ukuthi phuma enkonzweni yogogo. Inkonzo yogogo mhlobo wami iyakubamba ezulwini awubonani noNkulunkulu. Uma ukuthi uphuma ogqokweni lakini wanuka abafowenu. Sihlezi nawe nje la unuka abantu wena, unuka abafowenu bakwenu. Ukuthatha kanjani umfowenu nizale indoda yakho? Ukinani nogqokweni. Nomlandela ushembe nje kuphela. Hey, say my car, don't you say people, shut your mouth. I'm not going to go. Wakhola na ngamkhongo wakho ubani? Wakika. Bekhuluma indaba lentaba bafana. Alwaka wale Nkosi. Amen. Bekhuluma indaba lentaba. Ukuthi asikanga ngokudlutho ofolax lapha phezulu lentaba. Nomsudla wena sibongele uNkulunkulu. Amen. Kodwa uma ulaweza nawe nimizwa akhe yakuthethe phakathi ezulwini. Amen. Nomungalala uphakathi ezulwini. Amen. Nomungakhuluma ukhuluma njani rongo uphakathi ezulwini. Yini kodwa labantu bathuleka ngalo emhlabeni. uNkulunkulu sozabona izinkawu. Abagazwa ubuzo ukuthi ababazi uNkulunkulu. Ngabe kanye samlalela uNkulunkulu. Njengoba ngikhuluma kangaka ngekhiqiza amaqhegu. Wangenzelana empilweni yami. Ungasuke bambezeleka inkosi. Kuningi kakhulu. Oqala ngiyazibongela uNkulunkulu. Noma ngilahlekile kulula ingane zami zingithola. Sengaba nophawu, noma la ekhaya noma kodwa ngiyabonga uNkulunkulu. Nophawu luhlonga kwazi ukushintsha. Imini enginayo izwa izami zenyawo. Zundayi. Mongibheka la ngihambe khona wakwalusa. Mofuna inkomo ubuka amanqina ukuthi ihambeni. Angizalwana ngendaba. Kulento engiyona ngijabulela kakhulu ngokukhomba ukuthi usuthi impela ngilazi izona. Kodwa uNkulunkulu akangikhumbuli. Mina nginezwane ezisihlanu. Siphelele kwalefte onyawo lwami. Ngapha right zu4. Zingabile zu9. Makuhlangane leminwe izatha lu19 ayon 20. Abonga unyazi ngibonga isela amen. uNkulunkulu wangivusa ngibonita asekufikile ukufa. Ebusuku kuphoqa ukuthi mangilala ngiwuke intambo phezulu emkadeni. Anginayo indlu ngenama plangu labiza ngendleni yomkade. Lezela lapha phezulu. Intambo ngiluhuke luleke kuze emini ufike ngikhuluma hayi ebusuku zonke. Ngasinda. Ngasinda ngokuphephisa abahambe ngozini ngilandela unyawo. Ngiyabonga uNkulunkulu phambi kwami.
ngibonga phezulu entamo omhlangano ngibonga inhlanhla lapha ekhaya kababa umuzi wakithi umuzi onganakekile nje mawudlula nawe yabona ukwamuntu la ngibonga inhlanhla kade lapha egcekeni kababa nenhlanhla uNkulunkulu angibusile ngayo nginezono ziningi ngendlela emangasayo kodwa ukhona umthethelela ongithethelela ngolunye usuku ngiyavuma ke Nkosi ngizibeka kuwe lapho ungihlambulule nami ngelanga ngivuma ingoma ngise ngihlanjululwe nguwe Nkosi angisamdingi ngomuntu ngiyabonga Nkosi ngikhiphile intombi zami zihlanu ngayinika amadoda azo zashada ngenasuku esihlahla namhlanje kade ngixoxa apha nomdletshe engako ukuthi ngiphethe inkomo bengixoxa nomdletshe lapho ngithi ngikhumbule ekhaya khumbula umakoti omakoti bengena benasuku esihlahla emzini kababa ulala phansi uphuthaza umuntu ngomnyama babili isezana nje ithe mina ngomnyama sihamba lokho uNkulunkulu ake basale bagada umuzi babili khona ungena mhla 28 wafika umuketshezi kamakoti phakathi nezingane zami engikho unyaza kaBonkulunkulu waze babuhlungu ukuzala ingane uzala ingane yami icekele ngephansi uzala ingane engazazi ukuthi yaphi uNkulunkulu akasize ngengane uyakhathala ekholweni ingane mayihluka shemba kasize nathi futhi bazali asikale ukusikhala uNkulunkulu njalo ube wazathi ukhalela ingane uNkulunkulu ongazange uyiphandle ofuna izala nje uzatha kwembuzo iyeka kanjani ingane yaphandle ingane enembeleko entombazane yathonjiswa manje thonjiswa ingane yentombazane yamthola umkhonyana ayisoka intombazane ibona iyisoka nje ingoba wena yise awuzange uqikelele ukuthi wena uyithombise utheni izalukwazi zalapha ekhaya ukuthi unozibani bakhe elangika yena usekhulile mtholeleni indoda zalukwazi zalapha ekhaya wena uthombise ebhisi wamulisa ingane ungayithombisile ungabayitshelile abalapha ekhaya ukuthi le ngane lentombi nangiyo inikela indoda uma uthombisa ingane ngembuzi noma kanjani uyithola indoda futhi ubani wathi mangulisa intombi yami umkhonto lulandekoni nalo angifaki idwala angithuki le ndaba isidwala sendoda noma nemali wena namabhanola u4 andize emoyeni uyintombazane akwazi ukuthengela isidwaba thema indoda lela lingagezile lefaka imbatata engawufaka ukruketi kodwa sika nendoda mase ngibonisa intombi yami ke madoda asiyekeni ukuba emakhaya asendisile nasemakhaya ukuze sikwazi uNkulunkulu uNyaza mase ngibonisa intombi yami sengiyifaka isidwaba zifike insizwa zizobuka intombi zemuzi ziyafika intombi yami ifaka isidwaba zithi insizwa haphi kanini isiluzane umendo inkomo kababa ayisangena esibayeni ayipheli divorce esontweni makhona
kwenza njani amabhungu nentombi noma kodwa divozwana kangaka akani wena ufundisa umkakho ama-hunters mese waphuza kakhulu usuyakhala usuyamhlukanisa usiyafana naye kanti wena ufundisa umkakho ukuthi akapheli nihamba niyothenga isapha lapha esitiyeni mese yahamba yedwa sekushini usuyakhala ngesadivozana lithini izwe ngegama likaShembe angiphathi-ke ngumakhosazana unkosazana uma yathawula namhlanje ufuna ukhuluma ngonyokozana enihlanganisa ishadi iqede ulindele usuku lomshado iyafika usuku lomshado usehlulekile umfana ukushada washada wabulala iy'nkomo zawu-4 wahlula imbuzi yokurejista umkakho emsamo lokukhala ukhalela ubaba uyababa unyavu lwezulu inkinga uwodala inkinga usufuna uyedla ezulu akusovela inkinga wena odala inkinga ushadile ngey'nkomo zawu-4 noma 5 wabuswa wahlula imbuzi yokurejista umkakho emsamo izalukazi zala ekhaya ziyabuzana le ngane ihamba la ekhaya awunuka amakhwapha-ke nuka wakhe amakhwapha kulo mkakho hlezi abehlupha kangaka nje ebulale zithi ekhaya wambika yini noma wamnika idlakudla manazaretha babanyazi lezulu uNkulunkulu kosekuseni nasemini ntambama umbuzo lapho unyazelula uhlekane ngami ungani na bantu nonke ingani babazi ingani babazi uzutshela abantu inhliziyo yami emnyama futhi kuphela umuntu ongofanga inkulumo ukuthi ungakanani lo muntu kuwe ungahlwanye nje inkulumo mase sekulandela lo muntu esedala ngokanti uwe kanti lo khuluma kanje awuhlalela phansi kambe kuphi kini ukani kwasha ngizokhuluma ngegama lami kathi igama lomuntu mzalwane kathi igama lomuntu kathi anamakhosi yini edala ngathanda ukubuka into enhle esuma kanye namakhosi wayena amakhosi asuma tetebuke nwabuke bese uyibuza ukuthi khona nebandla enamakhosi angaka engakeni inkosi mayengevela uyelele kwilana ubona amadoda inkomo yakhe inkosi yabinaka kaphenduki Keli inkosi izobika amasela adoda inkomo ney'mbuzi lethulise ngoba uNkulunkulu kuphi ulapha ekhaya. Amen. Ngeke lokho inhliziyo yakho inhliziyo baba ngiyaveza ngiyabonga Nkosi ngiyabonga Jehova wena ngibonga ngiswele imlomo ngisilala khona cela Nkosi ungisize labo makoti abasele lapha ekhaya banenkuzo nami Nkosi nganekuza noma wami mamnyaka ingane yokhipha ngeke bekhona uma begadila ngela Nkosi abatwana ekhaya bakhule inkomo ekhona Nkosi sibayinazande bangifika Nkosi ekhaya baba ngafiki nomkhuhlane ngiphuma phezu kwentaba ngicela ukufika nokuphila Nkosi phezu kwekhaya kababa imbuzi ekhona yande inkomo ekhona yande nabantu abakhona egcekeni bande awulungile umuzi ongenamahlala umuzi uma nesibuso ngoba kunamahlala asibaba abajazwa
uNkulunkulu kithi inkosi wena bona inhliziyo zethu ziswele zidingeni siphe inkosi engcwele abangani noma ahlalela abangamanazarene abanediflect inkosi abathola umsebenzi amen inkosi yamanazarene angabikho umuntu ongayikholi impesheni iy'ngane zamanazarene yazwezulu azutholi owenesifazane amen inkosi engcwele inkosi ibusise abezile kusile inkosi yamanazarene amen siyabonga amazwi omnandi sesho umfundisi wenkosi inkosi izimbusise sizoba inkosi isabelo sesihlabelelo samashumi amathathu naye 34 sizocela umvameli uNgobo wasisinamongo wasola lesihlabelelo inkosi izimbusise
Asibonge. So,